Ukuqhubeka nokuphila ngendlela efanayo eminyakeni engama-5 kamuva, kusukela eminyakeni engama-20, kuyinto ebangela umxhwele, akunjalo? Abantu bayazikhandla, bafunda okuningi, kodwa bahlala bekhona lapho. Impikiswano ayikho ukusilela kwamathuba, ubudala, noma ubuchwepheshe yindlela ocabanga ngayo izinto. Le ndlela yokucinga yiyona ebusa imikhuba yakho, futhi cishe konke okwenzayo kuyimikhuba. Uma imikhuba yakho iqondisa izinqumo zakho, khona-ke indlela ocabanga ngayo yona ebusa impilo yakho, hhayi izinto njengoba zinjalo, hhayi imakethe, hhayi uhulumeni. Uyakwazi lokhu, usebenza kanzima, ufunda, uya ezifundweni, wazi lokho okufanele ukwenze ngemali yakho, kodwa uncipha ekugcineni kwenyanga. Uma kuvela ithuba lokukhulisa imali yakho, izwi lithi, kuthiwani uma ungaphumeleli? Le ndlela yokucinga iyingqayizivele. Ufuna ulwazi, kodwa awulusebenzisi. Akuyona into yokuntula amandla noma ukuzinikela, indlela yakho yokucinga ayihlolwanga. Kulula, uma indlela yokucinga ingashintshi, imiphumela ihlala ifanayo unyaka nonyaka. Ngiyazi kahle lento, ngake ngaba nezikweletu, ngigula, futhi ngingasenjabulanga. Ngangingenayo imfundo noma okuhlangenwe nakho. Umqondisi wangiqondisa wathi, uma wenza lokhu ngqo, impilo yakho iyashintsha. Angizange ngikholwe kwaze kwaba yilapho ngikholwayo. Ngesikhathi esifushane, imali yami yanda kakhulu, futhi isipikili esibuhlungu yilokhu, ngangiziqondi. Ngangingenalo ulwazi ngesimo sengqondo sami. Ngafunda izinto ezimbili noma ngubani ongafundela ukuwakha ubuthebi, ukwazi ukuthi ukuphi nokuthi uyakuphi, bese uqala ukuhamba kuleyo ndlela. Ngiqonde lokhu, ngayeka ukukhononda ngezimo futhi ngaqala ukubhala uhlelo olusha. Ufuna ukuphazamisa umkhuba manje? Beka izandla zakho emadolweni njengoba nje njalo. Manje shintsha, beka ingalo engaphansi phezulu. Akulula, akunjalo? Kubukeka kungalungile. Lokhu kubonisa ukuthi umkhuba uthuthukisa ubuthokozisi. Ubuchopho bakho bufuna okuzenzakalelayo. Kuyenzeka okufanayo ngemali, uthembisa ukutshala imali, kodwa ubuyela ekusebenziseni okungacabangiwe, uthembisa ukwenqaba isimemo esiyabiza, kodwa uyamukela ukuze ungabi wedwa, uthembisa ukuxoxa ngemali yakho, kodwa izwi laphakathi lithi, kuzobonakala njengokukhaphela. Indlela yokucinga ikunika indawo yokuhlala, futhi ngaphandle kwesikhuthazo sangaphandle, uqhubeka nokwenza izinto ezifanayo. Kepha kukhona ubufakazi besayensi noma lokhu kukagwegwe. Masibheke idatha. Ezifundweni ezirekhoda imisebenzi yansuku zonke, abacwaningi babone ukuthi iningi lemisebenzi yansuku zonke yenziwa ngokuzenzakalelayo, okuqinisekisa ukuthi okuningi esikwenzayo kuya ngemikhuba esiyisethile ezimweni ezinzulu. Ngqo lapho indlela yokucinga ibuya khona. PubMed, imali nokuzwela. Izifundo zasendulo zibonisa ukuthi imali encane iyenza ubuhlungu obukhulu ezinkingeni zansuku zonke futhi ikhawula inhlalakahle yomzwelo. Ucwaningo lwakamuva, ngokubambisana kwabacwaningi, lubonisa ukuthi kubantu abaningi inhlalakahle iba ngcono ngemali, nakuba inzuzo incintisana ngokuya ngokukhula kwayo. Ngamanye amazwi, imali inciphisa ubuhlungu, kodwa ayishintshi indlela yakho yokucinga, lokho kuyindlela yokucinga. PubMed, PNAS, futhi uma ingqondo ithathiwe ukukhathazeka ngezimali, amandla okuqonda aphansi, ukushoda kuthatha indawo engqondweni futhi uthatha izinqumo ezingalungile lapho udinga izinqumo ezinhle. Lolu phawu luye lwaqinisekiswa ezifundweni ezihlangenwe nakho. Skins, manje, cabanga ngalokhu eminyakeni engama-5, 60, 70 noma ngaphezulu. Mangaki amathuba awashiyile ngoba akusiyona isikhathi? Mangaki amacesha okuthe, angizalelwanga lokhu, ngiyabona ngenani, ngimdala kakhulu ukushintsha? Akuyona inyama yeqiniso, lulwimi lwendlela yokucinga. Abantu abanemfundo nemisebenzi ephakeme bahlala bekhona iminyaka eminingi, akuyona into yokuntula ingqondo, kuyindlela yokucinga. Ngiphakathi, kungakhathaliseki ukuthi uzikhandla kangakanani, uma indlela yokucinga iqhubeka, uya kuma imizamo yakho iyaphuka. Ufuna ukubona indlela owahlelwe ngayo? Cabanga ngegama lakho. Awukhumbuli ngokulizwa kanye.
Wafunda ngoba othile waliphinda izinkulungwane zikamaxesha, kwaze kwaba yingxenye yobunye bakho. Yindlela noma iyiphi imibono eguqula ubunye. Yingakho, uma uzwa okuqukethwe, ukuqonda kuya kuhambo lwengqondo futhi uphuthelwa okuphumayo, uma ubuya, enye indawo ithatha ukunakekelwa. Ukuphindaphinda kuphela okuqina indlela entsha kwaze kwaba yilapho iqondisa ukuziphatha. Ukukhathazeka nokuqina okuvamile. Kuthiwani uma ngingaphumeleli? Usukwazi ukuthi yini eyenzekayo uma ungazami, uqhubeka unyaka olandelayo. Kuthiwani uma ngigxeka? Ukugxeka kuyisizwe, kodwa akukhokhi izikweletu, imikhuba ikhokhela. Kuthiwani uma ngingakuqondi ubuchwepheshe? Ubuchwepheshe buyithuluzi, indlela yokucinga yi-operating system. Shintsha uhlelo, bese ukhetha ithuluzi elifanele. Kuthiwani uma sekwephuzile? Kuphoqa ukuqhubeka nemikhuba oyiqondayo ukuthi ayisebenzi. Nansi izinselelo zansuku eziyisikhombisa, uhlu lwendlela yokucinga, qala manje, ngaphandle kokulinda, ukufika kokuthanda nsuku zonke, bhala imisho emithathu ezenzakalelayo evela uma kukhulunywa ngemali ukuphila, isib, akuyona into yami. Ngiyanehlanhla, angingakuqondi ukutshala imali. Eceleni kwemisho ngayinye, bhala ukuthi yiphi, umndeni, isikole, izehlakalo ezibalulekile. Ukubiza imvelaphi kuphula amandla okungabonakali. Shintsha ngomusa omfushane, oqondile, futhi ohlolwayo. Isib, ngiyatshela amali ayi-10 ngesonto emalini yami d ngiyacela i-10 eyengeziwe ekuxoxweni kwami kwemali ngokulandelana. Sebenza kancane, isinyathelo samaminithi 5 kuya kwi-10 ngosuku esiqinisekisa isenzo esisha, kuvula i-akhawunti yokutshala imali, ukwenza okuzenzakalelayo ukudlulisa imali ebhange okutshala imali. Ukubuka amaminithi ayi-10 ekilasini nokuqopha isenzo. Phinda lo mzungulu izinsuku eziyisikhombisa bese ubeka uthi ekhalendeni. Ubuchopho bakho buya kuyibona injani ukuze bamukele isilinganiso esisha. Ngibone lokhu kwenzeka kimi. Lapho ngiyeka ukulwa nezinto njengoba zinjalo futhi ngiqala ukwakha uhlelo olusha, imali yami yashintsha, impilo yami yashintsha, indlela yami yokucinga yashintsha. Ngesikhathi sokuqala, ushintsho olukhulu akuyona imali, kwakuyizinto zokulawula impilo yami ngemuva kweminyaka ngizizwa ngilahleka. Lokhu kukhululeka okuguqula ithemba yilokho engifisa ukuba ukwazi ukukuzwa. Khona-ke, phendula wena wedwa, yimiphi imiphumela odlele ukuyiphinda? Yimiphi imisho ezenzakalelayo oyoyisusa namuhla? Indlela yokucinga ayibonakali kwaze kwaba yilapho uyichaza ephepheni. Futhi uma ichazwe, ilahlekelwa amandla. Kusukela lapho, ukhetha umkhuba olandelayo, futhi umkhuba olandelayo ukhetha umphumela olandelayo. Usukuqaphele ukuthi kulula kangakanani ukutsho ukuthi ukuphi ngokomzimba, kepha kunzima ukuphendula ukuthi ukuphi ngokwengqondo. Uma othile ebuza, ukuphi, uyaphendula ngokungangabazi, emsebenzini, ekhaya, emgwaqweni, edolobheni elithile. Kepha kuthiwani uma ngibuza, ukuphi empilweni yakho? Ukuphi ngokuqondene nemigomo owathi uyoyifeza eminyakeni eyi-10 edlule? Iningi liyeka. Ngoba ngokomzimba bonke bahlala khona, kepha ngokwengqondo cishe akekho owaziyo ukuthi ukuphi. Futhi lokho kuyisithiyo sangempela. Mina ngangingazi. Ngangithi ngifuna ukukhulisa imali, ngifuna ukuyeka ukweba abanye, kodwa ngangingenalo ubuciko bokuthi ngiqala kuphi. Ngaphandle kobuciko, noma yiluphi uhambo lukuxakaza. Kuyamangaza, ngoba sonke senza izithembiso ekuqaleni konyaka. Kulezi zikhathi kuzobahlukile. Kulezi zikhathi ngizogcina imali, ngizothambisa, ngizokunakekela impilo yami, ngizohamba, ngizobuya esikweletini. Fika ngoDisemba, futhi imiphumela ifana neminyaka edlule. Kungani? Ngoba ukufuna akwanele. Kufanele ukukala ngqo ukuthi uqala kuphi nokuthi uya kuphi. Uma ungazi ukuthi ukuphi, uphinda imikhuba. Uma ungazi ukuthi uya kuphi, noma iyiphi indlela ikubuyisela endaweni efanayo. Ngikufundile lokhu lapho umqondisi wangiqondisa, kunolwazi olutho kuphela olumele ululawule ukuze udale ubuthebi. Okokuqala, yazi ukuthi ukuphi. Okwesibili, yazi ukuthi uya kuphi. Bese uhamba kuleyo ndlela.
Kubukeka kulula kangaka kangangokuba abaningi bacabanga ukuthi kuyisilimo. Kepha iningi aliwenzi. Yingakho abantu abaningi beqoqa ulwazi, imfundo, iziqu, kepha bahlala besikweletini ngaphandle kwethemba. Bangaki obaziyo abafundile iminyaka eminingi, baqeda izifundo ngokuziqhenya, kepha banzima ukukhokhela izikweletu ezibalulekile. Akuyona into yokuntula ingqondo, kuyinto yokuntula ubuciko bengqondo. Ubuciko bunemiphumela enamandla. Uma uqonda ngempela ukuthi ukuphi, ngisho nokwesaba kwakho kushintsha. Mangaki amacesha oyekile ngoba ucabanga ukuthi sekwephuzile? Mangaki amacesha owacabanga, ngalesi sikhathi anginakuqala kabusha? Lolo hlobo lomcabango luvela ngoba awuzange uhlale phansi ukuze uzibone ngokwengqondo. Ubudala akuyona indawo, lunombolo nje. Uma uqhubeka ukukholelwa ukuthi isikhathi sidlulile, uziphatha njengomuntu olahlekile umdlalo. Kepha uma ubona ukuthi ukuphi ngempela, uzobona ukuthi usengakwakha indlela entsha. Ngibonile lokhu empilweni yami. Ngangingulahleka, ngingenayo imali, nginikweletu, kepha uma ngiqonda ukuthi ngikuphi futhi ngibhale ngqo ukuthi ngifuna ukuyikuphi, konke kwaqala ukuhambisana. Kwaba sengathi ngithatha imephu, ngaphambi kokuba ngihambe ngezigcawu, ngemuva kwalokho nganginengqondo. Ucwaningo lwakamuva ngeziphathamandla zabantu luqinisekisa lokhu. Ngaphezulu kwamaphesenti angama-80 abantu abanemiqondo ebhalwe phansi. Bathi bafuna ukuthuthuka, kodwa abakwazi ukukhetha ngeminingwane, izikhathi noma iminingwane. Futhi uma kungabhalwanga, ubuchopho abubheki njengombono, bukubheka njengephupho. Yingakho uphupha, kodwa uqhubeka nokwenza okufanayo. Yingakho abaningi bephinda izikweletu ezifanayo, ukuxoxa okufanayo, amaphutha wobudlelwano afanayo, ukwesaba okufanayo. Manje cabanga nami, uma othile ebuza, iyiphi isimo sakho sezimali namuhla, uyakwazi ukuphendula ngaphandle kokungabaza. Ungakanani ngempela ozuzayo? Ungakanani ochithe? Ungakanani okwebiwe? Ungakanani otshalileyo? Iningi alikwazi. Futhi ungaphuma kuphi uma ungazi ukuthi ukuphi? Kufana nokuzama ukuya eParis ngaphandle kokwazi ukuthi uqala eLondon noma eNew York. Isinyathelo sokuqala akuyona into yokugijima, yinto yokuhlala khona. Ngikhumbula lapho nginikweletu futhi njalo lapho imali ingena nginadebe komunye umuntu. Ngokukhokha i-akhawunti bese kuvela enye. Kwaba sengathi ibhakethi elebulekiwe, njengoba ngizama ukugcwalisa, iyaphuma. Kwakuyilapho ngihlala futhi ngibhekana nalokho engadebe, engingena, nokho ngiyohluka, ngabona ukuthi ngikuphi. Kubuhlungu, kodwa kwayikhulula. Ngoba lapho ngikwazile ukukhetha indlela yangempela. Kufana nawe. Akukubi ukubalekela ama-statement akho ebhange, izikweletu, isikhala, ukuhlolwa kwempilo. Uma ungalali uphinda. Umbuzo ohlala khona, ukuphi ngempela? Akuyona impendulo ezenzakalelayo, kepha iqiniso. Ukuphi ngokwezimali, ngokwengqondo, ngokomoya? Futhi uyakuphi? Uma ungaphenduli lokhu, uqhubeka endaweni efanayo, unyaka nonyaka. Ngithi, akudingeki kube njalo. Lokho ebukeka njengendlela enkulu kuyindlela enkulu ngoba awunamaphepha. Uma uthatha imephu, uthola ukuthi indlela ihlale ikhona, ilinde ukuba uzibone ukuze uthathe isinyathelo sokuqala. Kunezindlela ezimbili ezidumile zokushintsha indlela yokucinga, futhi lokhu ngikufundile ngokuphila nokufunda amashumi eminyaka. Okokuqala kwenzeka kancane, futhi ngokuvamile kuhambisana nemiphumela yomzwelo enamandla kakhulu, into ekukuthinta ngokujulile kangangokuba yashintsha ngokushesha indlela obona ngayo izinto. Ingozi, ukulahlekelwa komuntu othile, inkinga yomuntu siqu. Lezi zenzakalo zifana nokukhefuka kagesi ohlelweni, ziphula isilinganiso ngoba ubuhlungu noma amandla wesikhathi akukhulu kangangokuba ungaqhubeka ukhona umuntu ofanayo. Kepha awudingi ukulinda inhlekelele ukushintsha impilo yakho. Kukhona indlela ephephile kakhulu, eqhubekayo, futhi enokuqagela, ukuphindaphinda. Ukuphindaphinda okuqhubekayo kwemibono emisha, kwaze kwaba yilapho ithengisa eyalawula impilo yakho amashumi eminyaka. Yilokho engikwazile ukushintsha.
Ngikhumbula lapho ngithatha incwadi eshintshe impilo yami. Angizange ngiyifunde kanye. Ngayifunda futhi ngayiphinda. Ngafunda amakhasi afanayo amasonto amaningi, ngezinye izikhathi izinyanga ezintathu amakhasi amabili nje. Kungani? Ngoba ngiqonde ukuthi ukuphindaphinda yilokho okwenza umbono omusha ukhumbuleke phansi kwengqondo. Usukuqaphele ukuthi ufunda ingoma hayi ngoba uyizwe kanye, kodwa ngoba idlale izikhathi eziningi kangangokuba ngokushesha uyazi amazwi ngekhanda. Kunjalo nanoma yimiphi imibono. Uma ufuna umbono ukuba abe yingxenye yebunyazi bakho, udinga ukwembula ingqondo yakho kuyo ngokuphindaphindiwe, kwaze kwaba yilapho iba yinto ezenzakalelayo. Lapha abaningi bayaphuka. Bayifunda incwadi kanye, babukele inkulumo, benze ikilasi, futhi bacabanga ukuthi bayiqonde. Abaqondi baye bavuza nje. Ingqondo iqaphela, kepha ingqondo enkulu yiyona ebamba ukuphila kwakho, ayihlolwanga. Futhi ngenkathi ingahlolwanga, imiphumela ihlala ifanayo. Kwenzeke nawe. Ubopha izixwayiso, uzizwa unamandla, uthembisa ukuthi uzosebenzisa, kepha ngemuva kwezinsuku ezimbalwa ubuyele emkhubeni wakudala. Akuyona into yokuntula amandla, kuyindlela yokucinga. Isilinganiso esisha asiqoshwanga. Ngikubone lokhu ngokwami. Lapho ngiqala ukuzwa izincwadi zikaYear Nightingale, ngangimangalisiwe. Ngangingeke ngiyekeni ukuzwa. Ngangizwa futhi ngizwe. Eminyakeni eyi-10 kamuva, ngangiphila kwelinye izwe, ngithola ngaphezulu kwezigidi ngonyaka, nginezinto eziningi. Ngosuku olulodwa ngazibuza, lokhu kwenzeke kanjani? Ngangingenayo imfundo, ngangingenayo okuhlangenwe nakho kwezinto. Impendulo kwakulula, ngangizibonakalisa ngezinto ezifanayo izikhathi eziningi kangangokuba zingene engqondweni yami enkulu. Ukuphindaphinda kwangihlola. Ucwaningo lwesayensi luqinisekisa lo mbono. Ubuchopho buqala izindlela ezinamandla kakhulu njalo lapho ulwazi luphindwa. Kufana nokuhamba ehlathini njalo ngendlela efanayo, ngokushesha, leyo ndlela iba yindlela. Imibono isebenza kanjalo. Yingakho sifunda ukukhuluma ulimi lwethu ngokuzwa amazwi afanayo izinkulungwane zamaxesha lapho singabantwana. Usucabanga ukuthi uma umama wakho ethe igama lakho kanye kuphela, awungeke ukhumbule. Ukuphindaphinda izikhathi eziningi kangangokuba, namuhla, uma othile ekubiza, uyaphendula ngaphandle kokucinga. Lokhu kuyindlela yokucinga ngokuziphatha. Futhi lokho kufana nabantu abaphila ngokushoda. Ingane ekhule endaweni lapho izwi elithi imali ayikhula emihlambini, ukuphila kunzima, umuntu ozalwa emsulweni uyafa emsulweni, ikhula ngale ndlela yokucinga. Futhi nakuba inezipho, nakuba ifunda, izokuthola izindlela zokuzinqwaba, ngoba ngaphakathi kwayo kubeke uhlelo olukhulu impilo yayo. Yingakho imindeni eminingi idlulisela ubumpofu esizukulwaneni esilandelayo. Akuyona into yokuntula ingqondo. Kuyinto yokuphindaphinda kokukholelwa. Manje cabanga ngawe. Ziyini imisho, imibono, ukukhathazeka okubuye ekuqondeni kwakho iminyaka eminingi? Ucabanga ukuthi uzokwazi ukuyihlukanisa ngokuzwa umbono omusha kanye kuphela? Awungeke. Lokhu okusebenze ekuqoshweni kwesilinganiso esidala yilokho okuzosebenza ekuqoshweni kwesisha, ukuphindaphinda. Nsuku zonke, ukwembula ingqondo ekuthandeni ukuba ibe yiqiniso. Ngiyakunselela ukukhetha isenzo esinamandla esimela ukuphila ofuna ukusika. Kungabe lokhu, nginemithombo eminingi yemali noma nginempilo futhi ngigcwele amandla. Bhala, funda, phinda phezulu nsuku zonke. Beka endaweni ebonakalayo. Phinda kwaze kwaba yinto ejwayelekile. Uzobona ukuthi ekuqaleni kuzobonakala kungekho, kepha kuyinto eqondile. Kancane kancane, ngokuphindaphinda, ingqondo enkulu iqala ukwamukela. Futhi uma iyamukela, ukuziphatha kushintsha. Yilokho okwahlukanisa labo abashintsha impilo yabo kulabo abaphaphamise kuphela. Akuyona into yamandla olukhulu olulodwa, yinto yokuthuthukiswa kweminyaka eminingi. Ukuphindaphinda kuyenza umkhuba, futhi umkhuba uqalisa umphumela. Uma uqonda lokhu ngempela, awusoze ubuke phansi amandla okuzwa,
ukufunda nokuphinda umbono ofanayo kwaze kwaba yingxenye ebunyazi bakho. Uma ngicabanga ngezibonelo ezibonisa ngokusobala amandla noma ukushoda kwendlela yokucinga, ngikhumbula njalo ukuthi abantu abanye bafinyelele phezulu futhi abanye bawile ngoba abaqondi le mithetho eyisisekelo. Bheka isibonelo sika-Oprah Winfrey. Uzale ebumnyameni obukhulu, wabhekana nobumpofu, ukuxhashazwa nokuhlukaniswa. Kepha ngesikhathi esithile, wanquma ukuphinda ngokwakhe imibono emisha, ukukholelwa okusha, izilinganiso ezintsha. Wazenzela izincwadi zokuziqondisa, wazibonakalisa nsuku zonke ngemilayezo eqinisa umbono wokuthi ingaba ngaphezulu kwalokho okushiwo umlando wakhe. Futhi leyo mkhuba ayiguqulile nje isimo sakhe, kepha yambumbulula abe ngumunye wabesifazane abaqondene kakhulu emhlabeni, nge-empire eya ngaphezulu kunethi. Impumelelo yakhe ayiyona ingozi, isipikili esiqondile sokuguqula ingqondo okuqondisiwe, okuqhubekayo ukuphindaphinda kwemibono emisha. Manje, qhathanisa lokhu nezinkanyezi eziningi ezikhulile futhi zilahlekile konke. Abadlali bebhola abathe bethola izigidi zemihlangano, abaculi abagcwalise izitediyamu, kepha baphela bengabinamali, bodwa, futhi ngisho nabaqaphi. Kungani? Ngoba indlela yabo yokucinga ayikashintshi. Baphuma ubumpofu ngaphandle, kepha ngaphakathi baqhubeka nohlelo olufanayo lokukhathazeka, ukungazethembi, nokuzinqwaba. Imali ikhulu nje lokho esikwenzayo. Futhi uma ingqondo ingafundiswanga ukusekela ubuthebi, ithola izindlela zokubhubhisa. Kubuhlungu ukubona, kodwa kungukufakazela okuqondile ukuthi inkinga akuyona imali, kepha uhlelo olukule ngqondweni yakho. Futhi mhlawumbe usuvele uzizwe ngale ndlela ngesilinganiso esincane. Mangaki amacesha othole ukwanda kwemali, ibhonasi, imali eyengeziwe, futhi ngesikhathi esifushane wathola ukuthi usekuleyo ndlela yakudala noma okubi nakakhulu. Kuyinto efanayo. Indlela yokucinga ayishiyi umphumela omusha ukuba ume. Izokuthola indlela yokukunika isilinganiso esaziyo njengejwayelekile. Kufana ne-thermostat, kungakhathaleki ukuthi indawo ishisa noma iyaphola, izosebenza ukuze ibuyisele ubushisa kulokho ekuhlelwe. Ingqondo isebenza ngendlela efanayo. Uma ungashintshi uhlelo, noma yikuphi ukuzuza kwexeshana kuzophoqwa kwaze kwaba yilapho ubuyela endaweni yokuqala. Futhi lokhu akuwenzeki ngemali nje. Kwenzeka ebudlelwaneni, empilweni, kunoma iyiphi indawo. Bangaki abantu obaziyo abangena futhi baphuma ebudlelwaneni obuhlukile, kepha baqhubeka ngengxaki ezifanayo. Noma abenza ukudla, balahlekelwe isisindo bese bebuyela konke. Akuyona into yokwaneliseka. Kuyindlela yokucinga. Kuyinto yokuphindaphinda kwemikhuba engabonakali eqhubeka nomjikelezo. Ucwaningo lubonisa ukuthi iningi labantu abathenga amalottery buyela esimweni esifanayo sezimali ngemuva kweminyaka embalwa. Isimo sakhiwo siyisabisa, cishe amaphesenti angama-70 alahlekelwa konke ngaphambi kweminyaka emihlanu. Lokhu kuqinisekisa ukuthi imali ayixazululi uhlelo. Uma ingqondo ingashintshi, umphumela awushintshi. Ngakolunye uhlangothi, ucwaningo lwenhlalakahle lubonisa ukuthi uma othile ehamba ngokuqondile, ehambisana nokuziphatha ngezinkolelo ezintsha, amathuba okuhlala ucebile aphezulu kakhulu. Iphuzu elithi ungakhetha ukuthi yiliphi icala lale ndaba ofuna ukuhlala kuyo. Ungaba njengo-Oprah, oqonde amandla okuphindaphinda futhi walusebenzisa ukudala impilo emangalisayo, noma ungaba njengabantu abaningi abakholelwa ukuthi umphumela wangaphandle unakekela futhi baphelele ngoba abashintshile uhlelo lwaphakathi. Umbuzo ohlala khona yiluphi uhlelo oluhamba ngaphakathi kwakho manje? Kuyinto yobuthebi, oluseka ukukhula okuqhubekayo, noma ukushoda, okuqeda impumelelo yakho ngokuthula. Futhi nansi iqiniso elingabe libamba, uma unganqumi ngokwakho ukuthi yini ozoyiphinda, izwe liyakunqumela. Sawubona. Nami ngiyakholelwa ukuthi impumelelo ayisiyo into evela nje ephahleni, kodwa iyindlela esakha ngayo imicabango yethu nsuku zonke. Njengoba uhlanga olukhulu lwakha imizi yalo ngamathemba, nathi singakha impilo yethu ngokufaka imbewu yemicabango emihle. Kukhona izwi elithi ukuzikhethela, lokhu kusho ukukhetha lokho esikufunayo empilweni yethu.
Uma sicabanga kuphela ngezinto ezimbi, siyaziqondisa khona lapho. Kufana nokulima, uma ulima izimila ezimbi, uzothola izithelo ezimbi. Kodwa uma ulima izimila ezinhle, uzothola izithelo ezinhle. Ngakho-ke, masikhethe izimila zethu ngokucophelela. Khetha igama elilodwa, eliqine, elikhulu, elihambisana nemigomo yakho, ulibhale phansi. Ulibhale esiphepheni, uwubambe, uhleli nalo, ulicule, ulihumushe, ulizwe lihlaba umxhwele. Lenza kube yingxenye yakho. Yenza kube yidina yakho. Qala ngokulichaza, ulifunde, ulichaze kahle ngezikhathi ezithile, ulibhale nsuku zonke. Ukuphindaphinda kwayo njalo kuyakwakha indlela eqinile ebuchongweni bakho, njengomgwaqo oqinile ohamba kuwo. Ingqondo yakho izokujwayela, njengoba umuntu ojwayela ukugibela ibhayisikili ngokuhamba kwesikhathi. Kulula ukuqala, uzothola ukuthi kuyashesha, futhi ukuphikelela kuyindlela eya empumelelweni. Lena indlela yokwakha ingqondo yethu entsha, esebenzayo, nekhululekile. Ngizenzile lento, futhi ngithole impumelelo ngayo. Ngingumuntu ofana nawe, nginokuthanda nokungena kuhamba kwami. Qala namuhla, wenze uhlu lwezinto ozifunayo, bese uqala ukuphinda leli gama. Kulula, kodwa kusebenza. Ngisho nangokuhamba kwesikhathi, uyobona ushintsho olukhulu empilweni yakho. Ngiyabonga ngokubuza. Siyabonga. Sazibona kwesinye isikhathi.